Sanibona. Ngicela ukubuza labo baba ukuthi amateksi ayenquthu angakuphi ngoba phela ngizamile ukubuza omunye ubaba ngapha wagcina esengishaya. Manje ngicela ukuthi ningangiphindi ngalokho. Ngiyabuza nje amateksi ayenquthu ukuthi angaphi nje kuphela. Ngifuna ukwazi lokho nje. Oh, amatekisi ayenquthu. Okay. So, yazi mfana wami uzokwehla njalo ngomgwaqo, right? Mufika lapha kunendlela eziwu2. Kuneka right, kuneka left. Right, wena uzothatha u-left uhambe nje straight ngo-left wehle nje impela ushone ezantsi laphana ke kunendlela eziningi ezincane uzofika wena uma ufika lapha uyibale uthi 1 2 3 right uma ufika ke kule yesithathu bese uthatha u-left okay uma uqeda ukuthatha u-left uqonde khona umunye umuzi lapha okuthiwa kasibanyoni kulowo muzi ke uma ufika kuwona uzothatha u-right right and then after that right there's gonna be a left okay uma usuqeda ukuthatha lo left kunalabo anti laba abadayisa inhloko lapha yabo bayishaya inhloko labo anti uma uqeda ukufika kulabo anti ke lapho ufika ubuze ukuthi ilenke yamatekisi ayenquthu uzoyithola ngapi right hayi fusekani manzinqa fusekani hawu siyasithuka phela yeah wena nekhanda ngathi lokhozi phela fusek nawe kanti uyahlanya manje awusho nawe lento musichazela umfana ubusuthini ngempela cha phela lalela bafu nami sengimchazela ngendlela yokuthi achazeleke naye yabo ukuthi mayehamba nje ayibone lezi indlela engishoyo right so I had to explain in a type of manner that he understands me deeply and intimately like he has to not get lost in this forest. You know, this place is kind of gibberish and the people around here are not nice. You know how it is around here, dog. Do you understand the words that are coming out of my mouth, right? Ayi. Kodwa ngoba yena uchazelekile. Hayi ku right. Awu right. Uyeyisa nje. Awuyeyisa ungizwile. Ku right impela. Hayi. Hayi, yazini asambeni. Kanje. Yeah. Let a genie out of the pot. Unleash the world or 2K. Grant you 3 wishes that last on your death. Your crime is seeing and you did not speak. Kusile umuntu ubulawa enqaleko mani. Ndoda. Nalelanga liyashe liyahlaba. Aziluba namhlanje inqalekile manje. Mhlambe lawo uthethisa. Liyasho. Liyasho. Sanibona Ntombi, ngisacela ukubuza ukuthi irank yamatekisi ayenquthu ngathola phi nje mambheka ngapha. Hola mfethu. Hey mfethu. Awumchazele wena mfethu ngoba ngathi wazi kangcono ngale ndawo le. Efethu awunalipokoza lapho. Hayi lutho. 10 rand awukho. Lutho, anginakho lokho. Efethu atunano. Lutho brass. Yini? Akho lutho lapho. Efusek. Mashallah. Abafana bokufika nabi. Kodwa mfethu. Sungaze umxavu nanje mfethu ubafe ebuzela nje indawo. Nawe yibona impatha lena wayasilutho lento leyo uthi ngibuye iphetheni la. Hayi uphetheni ke lo mthitha vele siqale. Umkhanga phela iphetheni. We. La umkhanga phela lento lena. Saphatha lento lokushini. Suka. Kodwa ngcono ngoba sesithole nombhemo. Kade siqalekile. Ashisa nelanga. Akubuyi njake la. Very funny, boy.